Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Inkinga enkulu esinayo la eSouth Africa, enkulu ngempela, ile ama-hijack buildings. Cause labantu mase be-hijack i-building ba-breach ugesi, ba-breach amanzi. Basebenzise lama services mahhala, bagcine benama-tenants wabo kodwa bengakhokhi. Bathengisa nama-drugs kuzo lezo ndawo lezo, kulawo ma-building abasuke bewa-hijackile. Kubuhlungu ukuthi ugovernment wethu akakabi na-strategy azosisebenzisa ukuze alwe nale nkinga. Le-article ibhalwe kanje: a bust was made during an intelligence-driven operation led by the City of Johannesburg MMC for Public Safety, Kommissar Mgcini Ntshwako, in partnership with law enforcement agencies, resulting in the discovery of millions of rands worth of drugs, including codeine mixed with dagga, inside a hijacked building in Houghton, Johannesburg. UDr Mgcini Ntshwako ungabanye bama-leader abakhathalela abantu abasevayo. Ungabanye babantu ababeka impilo yabo engcupheni ukuze balwe nesihlava sobugebengu. Ukube amaphoyisa bowabambisene ngoba into edala ukuthi kube nenkinga enkulu ukuthi amanye amaphoyisa, not wonke, amanye amaphoyisa adla nalezi gebengu, bese kuba sengathi le mizamo yenziwa uDr Mgcini Ntshwako nabanye kuba sengathi iyize ngoba kukhona igebengu ezivikelekile ngoba lawo maphoyisa they are under i-payroll yabo, kodwa kube kuthiwa nje amaphoyisa bowabambisene enenhloso eyodwa yokulwa nobugebengu. Le nkinga le beyizoresolveka ngokukhulu ukushesha, ngokukhulu ukushesha. Cela ubone la. Abibhole lapha phansi eFice. It's quite a lot. By the way, price business na SAPS na. Wait. Awume. Angithi ngiyabuza. Ulive. Hey, no, this is the scene of JMPD le. Tina, we're going to take it and go and book it kubo. SAP SAP 31 ne? SAP 31 13. Yeah. Uyababiza la. Bazofuna ukuthatha isimo futhi. Yeah. Yobuyela emuva. Bazofuna ukusikhola. Uzobuyela kunika. Uthwena misigala elwa nabo bebophana. Hey. Yeah. We're here in. Uyabona le nkinga ebengikhuluma ngayo. Kunokuthi babizi SAPS bathi no, inkinga yabo they will take over the scene. And ekugcineni kosuku ngagcina kungaboshwanga umuntu, kungagcina bethathe lezi zinto lezi zabuyela emuva kubanikazi bazo. Yingakho bethi no, bazoyithatha bona iJMPD bayoyibhuka bona, benze sure ukuthi ibhukiwe nabantu laba abachajiwe. Ilento ebengisho ngithi inkinga ekhona kunamaphoyisa adla nazo lezi gebengu. Uzuthi omunye awukonje wena MMC benilokhu nibophana. Sizokhumbula ukuthi kulamaviki adlule iJMPD yathi kwi-crime scene afika ama-SAPS abopha ama-members we-JMPD. Isigebengu lesi sasiwu-kingpin wemazamazama saphunyuka sabaleka, kwaboshwa ama-members e-JMPD. Kwadlula iy'nsuku eziwu-3 iJMPD yabopha ama-SAPS elayishe inhlabathi leyo zamazama. Ushuthi yayitransportwa ngemoto yamaphoyisa. Yingakho manje sebe careful ukuthi no, asingasheshi siwabiza amaphoyisa. Asihambe thina sobabhuka ngoba vele ibona ababopha abantu. Kodwa asifike thina sesebasezazi ukuthi abantu bazochargewa, sesazi ukuthi lezi zinto zizothathwa kube necase ukuze bezokwazi ukulandelela icase noma ngathiwa liphelele emoyeni. Ngoma bebiza SAPS izotake over crime scene. Sekufuneka bashiye iJMPD abana say. Nansi into ebuhlungu. We are here in Houghton. We were doing an intelligence-driven approach where we were looking at the hijacked houses, and we came across this house here where they were housing a lot of medicine, like a cough medicine, cough syrup.
in here. This is the cough syrup with codeine, and it's you can't really just get this. This is actually a very, you can must get it with the prescription, and then also you've got some Benylin with codeine that has been here, and also we've got Dacha that was actually destined for Zimbabwe and all of that. So as you can see with all this, as you can see is that in all these hijacked houses, you'll find something of this nature. And so all this medicine, it was destined for Zimbabwe, and also this Dacha. We were just going around the area because we did do quite an operation in Houghton on the hijacked houses. So we got a tip off as well that there might be some activity which is actually happening here. So we're in this place here, got a lot of medicine. Quite a lot of it, and we are checking everything that is here and what is actually happening. So this is your bone clear with codeine. It's a bone clear with codeine. Thanks. Well, abantu mabesuka emazweni abo beza bezitshelile ukuthi bazosebenza South Africa. And ngempela abadlali basebenza ngempela. Siqhubeke. Parade Musala, me and you, Parade. Ozan, my thought. No, Njengoba uzibona insizwa ziyaboshwa. Onye inkinga yesibili ekhona ukuthi zila eSouth Africa illegally. Enye inkinga yesibili ekhona le insizwa zila eSouth Africa illegally. Phela uyazi nawe sekusondela amaholiday kaDecember, so sekufuneka baqoqe basekhaya. Bebezofika ekhaya babe nemali eningabi labantu. Uma uzwa ikuthiwa lensanga iworth ama-millions. Asazi le mithi bayithengisa ngamalini, bayithengisela obani. Kodwa nje lo khisimusi bozoba ukhisimusi omnandi nozoba muhle kubo. Siyabonga kumsebenzi kaDr. Mgcini Ntshwako ebamsene ne-JMPD nengxenye ye-SAPS, ngoba phela kuyona yonke SAPS ekulenkinga ukuthi nje ngoba bathi izambane elilodwa libolisa lonke isaka. Inkinga yileyo. Kodwa kube nje amaphoyisa bowazimisela ukuqeda le nkinga. Ukuba abantu abangena mhlambe esiphoyiseni bangena with an intention to serve, with an intention to protect izwe lakithi, ngabe le nkinga esikhuluma ngayo namhlanje asinayo. Kodwa ngicabanga uhulumeni wethu ufuneze ne-strategy sokulwa nale nkinga ama-hijack buildings. Asikwazi ukuphila ezweni elinje. Izwe ngathi alinamthetho. Izwe lethu lase-South Africa phela liyafana nezwe elingenamthetho ngendlela okwenzeka ngayo. So kufuneka kuziwe ne-strategy sokulwa nalesihlava. Enye into yesibili eyinkinga i-court. Ngoba uma kuthiwa ba-hijack i-building njenge-flat sekukhishwa abantu, i-court iphinde ibanqande labantu ngoba uma ukhipha abantu endaweni ufuna ubabone ukuthi uzobabeka pho, bangeke phela ubale utshinge emgwaqweni uthi abazibona. Nanso ke enye into eyinkinga lo kuthiwa hayi kune-human rights kodwa abantu kuthiwa basesenzweni esubugebengu. Inkinga enkulu kabi leyo ekufuneka ukuthi bayilungise. Government wethu akeze nezindlela namasu okulwa nalesihlava. Namaphoyisa abanjwa eyingxenye yale nkinga le esikhuluma ngayo. Sengathi nokujeza kwawo kungathi xaxa ukuze le nkinga izophela. Bengikulethela nje nazi indaba ezinhle nezingithokozisayo emoyeni. Ngiyakujabulela kakhulu ukureporta izigebengu ezisuke ibanjiwe. Ngoba ukubanjwa kwalezi zigebengu kusho ukuthi umphakathi uzophepha. Ukubanjwa nje kwalezi zigebengu kusho ukuthi umphakathi uzosinda. South Africa yethu siphenduka iground, indawo yokudlala. Wonke umuntu ofuna ukwenza ubugebengu uza la eSouth Africa. Ebuhlungu lento. Namajele kuthiwa overcrowded. Gcwele bona labantu bangaphandle. Gcwele bona emajele. Bayondliwa. Bayadla ekseni. Bayadla angazi badla kangaki ngosuku kodwa bayaphakelwa emajele abalali bengadlini.
Wena la ngaphandle kufuneka ukuzudla, ufuna umsebenzi, usebenze, uzame ukuze ulale udlile. Kodwa kunabantu abaprovayidwa ngamanzi, kunabantu abaprovayidwa ngogesi, baphile lapha ejele. Kahle kahle South Africa umuntu oboshiwe unamalungelo okudlula umuntu ongaphandle. Mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo, ngiyabonga.